Zolo mnyama ondlela zimhlophe, nina besilo, nina bembuka. Sinibingelele phinde sinamukele ohlelweni lethu i-SK Media Production. Ngicela mbukele ethi umusha le channel ungakhohlwa ukucindezela i-subscribe button kanye ne-notification bell khona mbukele ethi makwenzeka sikhiphe enye ivideo uzoba ngokuqala uzokwazisa ngaphandle babukeli bethu. Senimoshe lesikhathi sivele sihlala odabeni esize ngalo namuhla siniphathele zona namhla zithi uQuality mfokabiyela ozibiza ngelembe uthi yena uyena ozongena stage ngesikhathi se-golden hour emcimbini ozobe useCharlesfontein Stadium ngomhlaka 24 September lapho khona zobe isina idedelana kube kuhlangene kuphinde kunandise abaningi abaculi lapho kubalwa khona oKhuzani, oSigcebo, Ntencane, oGajeni, oThozani Langa, oSaliwa nabanye nabanye. Khumbula mbukeli lethu ukuthi i-golden hour akusiso isikhathi esivele siperforme inombani. Leso kuya kube isikhathi lapho khona sithola khona uperforma khona abaculi osuke sebemkantshubovu ngempela kule ndima okubalwa khona oKhuzani noGcwamilishi nabo bonke abanye abaculi abanengoma ey'suka zidla ubhedu ngaleso sikhathi. uQuality uthi uKhuzani uzongena ngo-11:40 yena masengena ngo-12 o'clock ezonandisela abalandeli bakhe ngoba naye unabo abalandeli abaningi. Abantu abaningi bayiphendula ihlaya lento kaQuality abayithathanga serious, bavele bamthatha njengomuntu odlalayo ekubeni yena bebukeke njengomuntu oserious. Babukeli bethu siphela lapho esiniphathele zona namhla, sicela sihlangane kuma-comment section size uvo lakho ukuthi wena ubona kanjani mayelana nalolu daba esesinithulele lona namuhla.